spirit on the Mega Grace Hour. Yes, indeed, recharge your spirit. Every morning I make sure that I bring men and women of God bezosipha izwi ekuseni. Namhlanje sinaye umfundisi umpostoli umfundisi uLV Mahlangu. Umfundisi wami, good morning. Good morning mfowethu, siyabingelela egameni lika Jesu. Siyabingelela mfundisi, and thank you so much for joining us. It's such an honor. I've never had you in studio before, and I really appreciate it ukuthi you are with me this morning. Ngizizwa ngibusekile nje nginompostoli. Nami ngijabule kakhulu ukuba kulomsakazi nokuthi sihlale nawe nje. Yes. Namhlanje kuseni. Amen. Ngiyacela usikhumbuze mfundisi ibandla ovela kulona nokuthi nikhonza kuphi nendawo bese sangena kumyalezo namhlanje. Siphume Kingdom Members International, ibandla liku 20 Road Night ngase Windermere, abanye bazi uStamford Hill lomgwaqo lo. Silapho ke ku 20 Road Night Avenue. Yes. Thank you so much. Namhlanje ngiyafisa mfundisi sikhulume ngendaba ebalekile usasipha umyalezo wanamhlanje ekseni. Ngiyacela nje singene kuona straight usiphe umyalezo mfundisi wami. Let's look in the book of Jeremiah chapter number 1 verse number 10. Yes. You can also ngahlanganisa lelo verse no John 15 verse 16. Isukela lapha ku Genesis 1 verse 28. Yes. Ukuthi uNkulunkulu ma edala isidalo ukuthiwa umuntu wasinikeza isibusiso sokuphumelela. Lento yempumelelo is wired within us. Kodwa mawungazi ukuthi udalelwe ukuphumelela ungenze kungaphumeleli. Last funda khona ku Jeremiah ngifunda nje verse number 10 wakhona. Uthi la, see, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot, to tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant. So lamazwi achaza ukuthi wena ongakwazi ukuyicekela phansi. Futhi wena ongazakha, wena futhi ongakha abanye abantu. It's within umuntu ukuthi into uNkulunkulu amdalele yona iphumelele. Yes. Kodwa kudinga ukuthi aqala azazi yena ukuthi yena uappointed to do what. Lento ukuthi I have appointed you isho ukuthi kukhona into unique ngayo. Kukhona into edalelwe wena ukuthi kuyo uphumelele ne uexcel. Okusho the first thing umuntu afanele ayifune ngaye ukuthi ikuphi mina ngabelwe khona. Yes. If ungakufuni ungakwazi wabelwe khona uzogcina ubuka abantu abaphumelelayo. Uzogcina ucompete nabantu, uzogcina ubone sengathi wena uphiwanga lutho. Akekho umuntu ola emhlabeni ongakuphiwanga ukuphumelela. And amandla okuphumelela isource yayo iwuye uNkulunkulu. Yes. Kodwa kufanele wena qobo lwakho uziconnecte uzixhumanise noNkulunkulu. Okuyena source yokuphumelelisa impilo yakho nezinto zakho. Na uGenesis 1 verse 28 ila khona uNkulunkulu ethi he blessed them and said to them, be fruitful and multiply. So ayikho enye into umuntu ofika emhlabeni angenayo. Akonka uNkulunkulu afuna njoba lithi be fruitful and multiply, it means kukhona into ekhona wena efanele uyikhiqize. Because lelo verse alichazi ngokuthi God is putting a seed or is giving you a way to get a seed. He said be fruitful, it means you are able to be fruitful. Kodwa mungakwazi lokho uzofuna amanye ama sources, uzifuna ezinye izinto ezokwenza uphumelele, kanti kufanele kokuqala uconnect with the one who said be fruitful. Connecting the first thing ofanele uyifune ile ku Acts chapter number 17 from verse 26. Lithi uNkulunkulu wadala izizwe zonke ngagazi linye, wazimisela ubazakhe ebusweni bomhlaba ukuze zimfune, zize zimthole ngoba kakude ukuye wonke ophilayo. Yes. Now into yokuqala ebayiphutha kumuntu ukucabanga ukuthi uyifikele nje. Engazi ukuthi ukufika kwakhe usuka somewhere. Yes. Usuka kubani and uphathiswe. So mawusumfunile wamthola, ama chances ukuthi uzithole makhulu.
the first thing ofana uspend impilo yakho ngakusuka ukukhula nabazali bekusize anyone around yakulekelela ukuthi uthola uNkulunkulu kuqala. Number 2 bese uyazithola wena. Once wazithola wazi ukuthi yonke into uNkulunkulu ayishilo wena okwakho ukuthi uyirelease. Now ukuziyenzeke leyo nto kufanele uvumelane noNkulunkulu. Yes. Muvumelana noNkulunkulu kusho ukuthi uzokhuluma amazwi kaNkulunkulu ngempilo yakho. Yeah. Uzoya kwi direction uNkulunkulu akufuna kuyona because isuccess yakho incike la uNkulunkulu ekufuna khona also. And also the timing ukuthi uyanini la uNkulunkulu ekudinga khona. Ukufinyelela empumelelweni yakho kuqala enhlizweni yakho nasemlonyeni wakho. Yes. Impumelelo yakho iqala enhlizweni nasemlonyeni wakho. Okwesithathu ukushintshwa kwemindset. Ungabi nawo le mindset yokufaila yokuthi ngeke kuphumelele lokho ukucabanga nokukholelwa kukho. Leli verse ngifuna uliphinda futhi ulifunde uzulalele kahle. Uverse number 9 ngimthanda kakhulu verse number 9 uthi the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me. Now leli verse lichaza ukuthi uNkulunkulu activator into ekhona efanele releasewe ngomlomo. Yes. Uthinta umlomo is like uvula ivolume. Njengoba usilalele nje emsakazweni mufuna ukuzwa more of ivoice yethu noma ufuna ukuzwa ivolume wena ovula istage unyuse ivolume. So uNkulunkulu elula isandla waye activator into esivele khona. Okuchaza ukuthi mayise uNkulunkulu ekuthintile ebeka amazwi emlonyeni wakho ebeka amazwi enhlizweni yakho kufanele wakhulume lawo mazwi. Baningi abantu abacomplaina ngezinto eziningi kanti umthakatho omkhulu umlomo wabo. And into oyikhuluma ngomlomo uframe ingqondo yakho. Yes. Ngamazwi wakhulumayo. So before ungacabanga izinto ezipositive but mungazikhuluma into ezipositive angeke zize zibonakale lezo zinto. So why uNkulunkulu ethinta umlomo walendoda? Uthinta umlomo ngoba kufanele ishintshe indlela ekhuluma ngayo. Yeah. Iqala ikhuluma izinto ekukholelwa kuzo njengalokho uNkulunkulu eyibekile enhlizweni yayo. Now kunezinto ekayishoyo la uthi I have chosen you and appointed you. Kusho ukuthi you don't have don't have a reason to fail ngoba mina uNkulunkulu who is number 1 to you I have already chosen you and I have appointed you. Leli gama leyakuloka appoint chaza ukuthi is official. Yes. Akekho umuntu who can oppose you and succeed. Kodwa kufanele uyikholwe leyo nto ukuthi I'm appointed for this. Because opposition izoba khona. Yes. Opposition izohlala ikhona. And opposition most of the time ayizelanga to destroy you. The opposition is there to test the genuinity yalento that you claim that you are or what you are trying to do. Do you mean it? And ngesikhathi uchallengewa izinto ezama ukuopposa uNkulunkulu ayikho enye into afana kulekelele ngayo ngaphandle kokuthi lento ekuwe uyikholwe uyiactivate through speaking. Yes. Now uJeremiah kukhulunywa naye la usesimweni sokuthi angabaze ngenxa yezimo abhekane nazo. But uNkulunkulu umkhomba back ku foundation ukuthi before you were aware of yourself mina uNkulunkulu have done my part. Oh yes. So ngifuna ke sibone ke isiphuzo elilandelayo libalekile isiphuzo elilandelayo ukuthi see today kusho ukuthi impumelelo yakho iqala namhlanje. Today it means khohlwa indaba yezolo kodwa namhlanje kulula ke ukubambelela kwinto yayizolo but ukhumbula ukuthi into yayizolo was more of rehearsing, preparation. Preparing nokurehearsa kunamaphutha. But today usuku lokuacta kuleyo nto uNkulunkulu asuka ebeke kuwena. Wonke imindeni inabantu abanje. Yeah. Imindeni uNkulunkulu udale abantu ababekelwe to lay foundations. Kube nabantu afanele bacultivate osekubekiwe. Bese kuba nabantu obethi kusiphula kunezinto ke ezizoqhamuka ezingeyona ingxenye yemplani kaNkulunkulu. Yes. Kufanele kube nabantu abasiphulayo lezo zinto. Abantu abasiphulayo ke ukusiphula kwezinto ezithile
kubiza ukuthi uidentify okuyikhona khona okudingakalayo. Because uJesu mayekhuluma indaba okusiphula uthi kukhona umuntu owahlanyela imbewu enhle kwase kufika isithi sihlanyela imbewu embi. Yeah. Kuthe bengazelele mabephaphama bathola ukuthi mase kukhula nokhula kuyinto abangayifuni. Uthi ke base beqala bathi bayisiphula. Uthi ke wabavimba ukuthi bangasiphula. Yeah. Ngoba bazokonakalisa nokuhle. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi njengomuntu uyinsimu. Kukhona izinto ezitshalwe uNkulunkulu, khona izinto isitha sizozama ukuyitshala. Yeah. And when you are aware of izinto ezitshalekile kuwena ezingezona, wena ofanele uyisiphule. La kuyisiphuleni kufanele ugade ukuthi kunezinto osekulate ukuthi uyisiphule. Oh yes. Ukuba late kokuyisiphula ku late mawuzama ukuyisiphula enyameni. Because ezitshalekile kumoya. Ukhumbula ukuthi masikhuluma ngoNkulunkulu ukuthi I appointed you, it means I appointed you spiritually before you became physical. Zonke izinto ezila kuleli verse engilifundile zikumoya. Yeah. Izinto ezenzekile kumoya. Nokutshalwa kwezinto eziwukhula eziminyanisa nedisturber into enhle empilweni yakho suka zitshaleke kumoya. So if ungakwazi ukuyisiphula kumoya ngeke uyishintshe enyameni. Amazwi esiwakhuluma uJesu ukhulume ngakho ethi amazwi engwakhulumayo angumoya enangokuphila. Yes. Kusho ukuthi awukwazi ukubona imiphumela physically uma imiphumela ungayiboni spiritually. So kwi-family kunabantu who are appointed to change i-family. But fanele ekshintsheni kwabo i-family baqale babheke izinto ezimilile ukuthi zitshalwe ubani. Iziphi izinto ezingasishulwa na? uJesu ukhulumile encwadini kaMateyu uthi imbazo noma inkemba ibekiwe impandeni ezingatheli isithelo esihle ukuthi lezo mpande zinqanyulwe. Kusho ukuthi njoba ethe be fruitful and multiply kufanele ubheke yonke into empilweni yakho nasempilweni yomndeni izinto enifaka i-effort but azikwazi ukuletha isithelo. Lezo zinto zingaba ama-plans enenwenzayo kodwa angakwazi ukuyielda isithelo. Lezo zinto kufanele isishule. Uzothi umuntu zisishulwa kanjani? Ngithe iqala kumoya lento. Yes. Amazwi esiwakhulumayo angumoya. Uma ufuna ukukhinyabeza yonke imiphumela evela enyameni uyikhinyabeza kumoya. Yeah. Wena ungumoya, uNkulunkulu okudalile ungumoya, amazwi awakhulumayo angumoya. That's why ngi-emphasize indaba ukuthi kufanele uqale uconnecte kuNkulunkulu, kufanele uqale ube kuNkulunkulu. Khona ka amazwi akhe azoba semlonyeni wakho. Then lawo mazwi uwakholwe enhlizweni yakho bese uyawakhuluma. Now emndenini ke ziningi izinto esisiqala sithi siyaza addressa sekulate. Njoba uJesu lapha ethi kwathi wasekulate ungabusasiphula ngoba mawusiphula uzonakalisa nokuthi. Lento ichaza ukuthi kufanele wonke umuntu ophilayo mayenomndeni ephila nabantu esendaweni azi ukuthi ikuphi okuyisabelo sami sethu as a family. Yes. Bese kuba yibona futhi abalwisana nezinto ezingezona zala ekhaya. Ngoba njoba nje ngikhuluma into ake sithi nje umndeni uyinsimu okuhlanyelwe abantu kuyona bazalwa bafana namantombazane kunezinto ezibekwe uNkulunkulu kubona ufanele kube izona ezophumelelisa umndeni. Fanele baza identify yini into eyisipho noma eyisiphiwo salomndeni. And iziphi izinto zizoba ingxenye yomndeni ezizophazamisa umndeni. Zizophazamisa impumelelo that is already prescribed ukuthi lo mndeni uphumelele kuzona. Yes. Kungaba ama habits are wrong angadingakali la. For example, kunama families that are abantu bakhona badalelwe not ukuthi badalelwe phese akufanele nje baphuze. Kufanele bangene emkhubeni eminye ejwayelekile. Ukuqaphela ukuthi uma abantu bakhona bangangena ophuzweni kwenzeka izinto kwabanye ezingenzeki kubona. Because this is not for them. I-mental capacity yabo nengela ba wired ngayo ayikuvuma ukuthi babe nezinto ezinje. Yeah. Ukhula lolo. Kunemikhuba eminingi esingayibuka emanifesta empilweni yosuku nosuku. Yeah. Ukuyisiphula kuqala emkhulekweni. Kusho ukuthi angeke ukwazi ukusiphula into kamoya ongakwazi ukukhuleka. And njoba ethi ngikudalile ngikugcobile ukuba usiphule, it means your life kuleyo sosigaba ayincikile ukuthi ukhulekelwe. Ikhona le notion egcwele kakhulu esithandayo ukukhulekelwa. And let me remind umlaleli
lento yokukhulekelwa ukhulekelwa ezigabeni ezimbalwa, not all your life kufanele uphile impilo yokukhulekelwa. Let me repeat that. Kukhona lo mkhubo ukuthi ngidinga wena mfethu ungikhulekele, baba uNkonyana ngikhulekele. Wena udalelwe to communicate with God. Yes. Ngokwakho. Wena baba uNkonyana ungangikhulekisa ezigabeni ezimbalwa. Not every day. Not Not everything my and entire every day. No. It's not like that. Wena uma izinto zingenzeki kanti kungenzeki kwazi ukuncike ekutheni kufanele kube uNkulunkulu who is acting upon izinto ozifisayo mazingenzeki. Don't blame omunye umuntu umkhuleko wakhe. Blame your prayerlessness. Ish. Yini enza ukuthi abantu bangakwazi ukuzikhulekela na? Abantu abazi ukuthi zonke izinto ozikhulekelwa umuntu, they are already in you. They just need to be activated. Hey. And guess what? If you knew how to pray and activate those things, Yeah. it will be less of expecting people to pray for you. So I will talk more, maybe if God permits, about how to pray effectively. Ukuze wazi ukuthi when you pray like this, you expect these results. If you pray like that, these are results that you're going to receive. And which is the right time to pray for certain things. Because iBhayibheli lamakhulu ukuthi bapha abantu bayasiphula. It's like umuntu aware about umonakalo usukhona eqala ukukhulekela yona sekulate. You better know ukuthi indaba yokukhulekela into ezithile incikile kakhulu nasemaphusheni ungaphupha into namhlanje befanele ukhulekele usuku lwanamhlanje so that the following day ikwazi ukuthi ivele. Uma unga-actanga on time, you have delayed the results. So uNkulunkulu ngokwakhe each day ukulindela ukuthi ube fruitful and multiply. Ukumultiply, you can only multiply what you already have. But to be fruitful means you need to produce the unseen. Ikwazi ukubonakala. So I want to emphasize this part. Don't depend on other people's prayer. Yes. You better know how to pray. And prayer can be taught. Akekho umuntu who is an expert and a guru of praying without being taught how to pray. It's Mega Grace Hour on Vuma FM. What a powerful message this morning. Very powerful, very informative. Mfundisi uMahlangu Mpostoli this morning. Mfundisi wami, thank you so much ngesikhathi sakho usinikeze sona ekseni, and we've learned so much. It was a very powerful session this morning. Thank you so much. Just amazwi akho nje ukugcina esengidedela Mpostoli. Let's reconnect with God, who is the source of our lives, so that yonke into bekwenzeka iyabuna, iyafa, ikwazi ukuvuseleleka. And qala lolu suku with a positive mind ethi I'll be fruitful and I'll multiply. I'll be fruitful and I will multiply. It's Mega Grace Hour on Vuma FM. Good morning.